Happy. Ene? Ngikusize ngomsebenzi wesikole. Oh, buza-ke ntombi. Dokotela wamehlo. Oh, iselukhist. Dokotela wendlebe. Is a hearist. Wengqondo. Or is a brainist. Wamazinyo. Or is a toothist. Ngakutshela ukuthi I'm education. Wenhliziyo. Oh, is a heartist. Heartist. Mneke ntombazane uyongibonga impela nje usubuya ntombi. Akopelisa umuntu nje bazophuza inyongo. Baba. Kete ncane. Na baba, na baba. Ungiphatheleni? Ay, lamatsiyo lawa ngena endlini. Ungiphathela indiloko ejike emakethe. Ejike emakethe. Oh, nalena shibhoshi. Indiloko eshibhoshi. Ngiyawuthanda baba, ngiyawuthanda umbalo shibhoshi. Hey baba, vuna mancoko. Okay. All right. Wena ufisa ukumchazela. Uthi ke uyisazondinja nomposela ufandelile wakhe. Enani uthathe ngo Happy New Year. Ngo Happy New Year. Lo owawujoli unamakhwifikhwifa isiphuphe ukhwebezane la. Ehhe, usuyawushiya lapha yakagudla ubona. Mama, buka. Yini? Baba. Kodwa ushintsha manje? Ushidabelana ngesifuna sengane? Mina? Ushidabelana ngesifuna sengane? Yini? Wena anasiphetho. Uzapheka namhlanje? Ngizopheka amadume ntombi. Oh hayi cha mina ngizopheka umakinye indoda. Ngizopheka umakinye indoda ebese ngithi phohlo umabhomeni. Ini? Umabhomeni. Uthathe phi ntombi? Nguthathe lapha ekhoneni kwaminci isihlanga. Ngifike lapho ngasemasayizeni modlo masayizayi lapho kwaminci isihlanga. Ngifike ngawuthola lapho ngizabe sengipheka nesishentela. Ulithathe phi ntombi ithanga? Hawu, we Mandlovu sekwenze njani manje? Cha baba, kubi nje kakhulu. Ngizosho ukuthi ke angizuzwa phela kahle. Ekuseni yipipi, isemini yipipi, nantambama yipipi. Hayi engathi angisezwa nangibuka nje phela sesizafa phela nezingane. Ubhemela phambi kwathi iyasihisha intuthu. Siyafa phela sizafa nje. Sibuka sizafa phela ubulala izwe baba, ubulalazwe lo. Wena phathe sakhe. Sengadayisa ama-flight phela ntombazana wongiphathela iperi. Peri. Yazi njalo nani yahlupha ngokungazazi izinto. Hayi engenawo pelepele, ngifuna nopelepele. Engenapelepele nje kodwa ehhe iperi. Hayi ayinapelepele. Ayibabi nje nhlobo peri. Oh. Awi! Wena mithizazi, uzwile nokuthi ikhiphile imfeze emnyama, ikhiphe icwecwe nje ngithi nje wola zayogqoza egoli. Sizathi kusemganwini ke la abaxoxela khona. Ayinayo imali mina kamayimayi. Hawu ntombi, uzadayisa inkomo lenkone. Yebafazi bewela umfula nale nembanqo. Malo, anoze ningibongele kumkhapheli. Ungithengele ilokwe elijoli, isigqoko esibukhwebezana. Newasha lisiphuphe. Hayi impela kuzangithatha isikhathi ukuthi ngigqoke impela, hayi ushaya uvala ngqi full stop. Iselula yona ngithengele yona, ungithengele iuyaweya. Iuyaweya le impiteti. Anoze ningibongele. Dad. Izolo phela I'm go etown. Ngihlangana nomunye nje umfazi ufake isifonyo sinespeaker la. How? I'm stand. I'm look. What is it? What is a do? A speaker here? How? A speaker phone lana. Yabuka. And I'm not what is go ngespeaker la. Hey. Wentombazana. Yake. Ngicela ukukutshela ukuthi usowuzwile ngalesha inja eJerusalem. Hayibo, ngike ngayizwa oh lento phela edatswa yintombi zamadoda ethu. We, mina lesha inja nje iyangihlonipha nje ngikhipha ufakhile. Kodwa phela kusamele ukungifundise lesha inja leyakhona ntombi. Ngizakukhombisa mani. Mani. Awuyenze phela, awuyenze. Thula ngizizaqhwisha la efonini bese siyabuka. Qhwishisa ngeke angifuni. Sorry. Hello. You know what this place is? Hello. Do you know where I am? Where am I? What is this place? Ukudla hawu bengakaglosi ntombazane. Where am I? Hello. Eni? What is this? Where am I? What is this place called? Ah, ngizaya kusasa edolobheni khona ngizathenga nama-aphula nje noma amafruit nje. No. What? Die plek. Waar is hierdie plek? I-plug. Nee. Wat is die? Waar is ek nou? Oh, okay. Yehlisa umoya. Awuphinde futhi. Phinda. Waar is ek nou? Ek wil shop toe gaan. Winkel. Wayemshayaphi? Usekujwayele lento yakho yokushaya abantu. Ngezwa kuthiwa kade emshaya ngazi kwakunani wamshayaphi. Wamshaya. Waar is ek nou? Wamgwaza. Nee, waar is ek? Wayemgwaza ngomkhonto noma wayephatha ummese qobo lommese. Ye uzangithola kahle lo mfazi akangazi kahle ungizwa ngendaba mina. Angisojubjubhe mina. Bathini? Where am I now? What is this place called? Wayehamba nona? No. Die plek waar ek is nou, wat is dit? Wat? Oh, ivat amanzi. Oh, sengiyezwa mntana mangwabeka ngefrijini. Ngizawabeka asihambeni sekwami. Ngifuna ukukukhombisa isibaya sakwami.